Dlamini, engathi sibo 150 musithenga online. Moya ka macro sibo 300. Oh, hayike. Asahambe siyosithenga khona ke online. No, Dlamini, online ila efonini. Wema he. Uyazi ngithi ukuthi angifuni game yesando. Angifuni isithombe sesando. Ngifuna isando sangempela. Ngiyazi, uzokhokha le efonini ebese bayakulethela isando. Oh. Okay. Hayi, ngiyawuza noma ibeka kanjalo. Masu 150 sando. Shuthi sizodinga time ya Vodacom ka 30 rand. 3 6 9 12 50 5 30 rand about 5 asambe futhi ngetha. Airtime? No, Dlamini, akuthengwa nge-airtime. Wena makhuzwayo. Hey. Mamhle uDlamini mebhed. uDlamini akahlekwa mebhed. Akutshela futhi umfazi kaDlamini uDlamini mebhed. Siyezwana? Yebo bhuti. Uyabona ngesikhathi ngiyithenga esitolo le tablet yami yayi 2000 rand. Wena njengoba sengikubizela u800 rand kufana ukuthi uyicosha phansi. Aw. Kufana ukuthi ngicosha phansi. Yini wavele kunginike yona mahala ngoba phela kushuthi u800 la kwena ufana nentengeko. No. Engizama ukusho la ukuthi ishibhile futhi ngisayisebenzise kancane. Kahle kahle nje kumele ngabe kunika 1500. Ahlahle mfowethu mina wenzela ufefe wena la. Mangithi lento nginingi u500 ngoba leka 1500 uyizamile ngesonto elidlule yangathengwa ingakho nje kuleli sonto usuyehlisile yathi 800 okushuthi bangase sizibe singayithengi ngesonto elizayo zoyibiza u400 inike mina ngo500 manje lento. No. 800 rand. Take it or leave it. Hayi ngiyayilivitha ke mfowethu ngoyithenga ngesonto elizayo mosuyehlile yabu 400. Uzombona uzangifonela manje angitshela ukuthi hayi 500 right noma inyuse kancane athi 600. Cha, mawafona wenza njalo kobu week. Hayi ngobe week mahewu imini inkinga imini omandla ekudlaleni ngenkotha uyabona nangifakazi wami ngafika la endaweni esenihlule nonke ngafika ngudlamini ngathi 1 wathi 2 ngathi 1 wathi 2 ngamthatha. Dlamini, umuntu wayefuna umakhuzwayo kanye nawe kwakungwenya. Hey, nangithi ngase nginale nonke phela mina. Manake, mawuthi wawususalile sonke ingabe uyangibala yini nami? Makhuzwayo, awuyona nje itype yami. Relax, ungazi ukothuka. Hayi vele wenza kahle nje ungangishili ngoba ngangeke nje ngize ngiqome wena. Awuyona nje itype yami. Awusibheke nje wena. Usubheka nangu umnyeni. Makhuzwayo, ingabe uchoma ngoDlamini? Yazi kuzo zonke izintombi asekaba nazo uDlamini, wena nje omuhle kancane. Uhle kancane Dlamini? Ngihle ngiyakhohla. Nangu lo mlisi. uDlamini lo khulumayo hello. Okay. Lungile ngizokudayisela ngo500. Oh okay. Kodwa umlisi uthe ukaphi le ndawo? Ethokoza isitolo kaBheka. Hayi ke number 1 ngizobe ngilapha emva amaholo amabili. Okay sharp. Ngithini? Apha mangapha. Angishongo kwena ukuthi ngiyesoka mina. Hey, uwena uDlamini osuthenga kanje online. Ngeke kusacabanga ukuthi ukuthenga online ukuthenga kulayini wengu. Mama, ngiyithola i-tablet kaSanda la on the line. Hayi baba ngathi usuthenga kakhulu on the line. Hey baba kunegame la on the line. Hayi. Abantu bascam abantu ababhayisayo hayi abantu abafana noDlamini abasmart. Uyabona phela mina amakhuzwayo angithengi akubantwini abazoyiposa izinto. Mina ngithenga kumuntu engizoya kuyena anginikeze sibonane myself. Kodwa baba uyakhumbula noma mzobo wayisho njalo. Ahlangana kodwa nomfana wambamba inkunzi wamphuca wayona le mali bezothenga ngayo. Hayi mama khuzwa ungangifani isimene nomamzobo. Mamzobo weqhubha vele. Wakwayizwaphi microwave eka 35 rand. Mahewu angiphelezele siyathokoza. Hayi bo, uba uthi ngizokuphelezela. Awasambe ngizokuthekela ibhiya man. Oh.
Isoka ngempela lensizwe. Awu, ubusoka bakhe ubona ngoba nakho ekuthembisa ukuthi uzokuthengela ibhodlela lika B. Hayi. Wasiza wangaba intombazane. Ngobani? Ubona ukuthi bengizokuthathela yena uDlamini kuba ngangiyintombazane? Wena uthathele mina indoda. Hayibo. Uyangibona mina kahle, Ngibuke. Makhuzwayo, uyakhumbula ukuthi ngithi kuzo zonke izintombi uDlamini akathandana nazo, uwena osekugcineni. Ngokubona kwakho phela. Futhi kahle mina nje akunandaba ukuthi izintombi zakhe zakudala, Beyonce no Rihanna, bayipast. Mina ngipresent nefuture. Hayi. Kujwayelekile kuthiwa future bright, but no. Hayi, lungileke mama. Sokhuluma mesona le data. Wemahewu. Uyabona njengoba bethi nje akanalo idatha. Uzama ukutshela wena ngeziphansi ukuthi mthengele idatha. Hayi Dlamini, akashongo ukuthi ufuna ngumthengele. Uthe akanalo. Dlamini, nangomapentshesi sisacela ungamshayi. Hayi ngeke ngimshaye. Bese ngeke ngakhuluma noMakhuzwayo sabonisana ukuthi angeke ngibaye kancane laba bebezama ukungibhonya sinohle. Oh. So uzwa ngumfazi? Engabe ngizwa ngoba. Engabe ngizwa ngawo? Esheri mathola. Ya mapentshesi. Mapentshesi. Ubani waqamba ukuthi umapentshesi and why? Yini? Wawutshontsha amapentshesi usemncane? Hayi, bangiqaba ukuthi umapentshesi ngisemncane ngoba angifana nepentshesi. Ha? Hayi amsho umuntu waqamba ugogo wayesemdala engaboni kahle emehlweni noma baqamba ebusuku kumnyama kungabonakali kahle. Hayibo, wemahewu, ukushiswa yini lokho? Hawu, mapentshesi umnyama and alikho ipentshesi elimnyama. Phela ngisemncane ngangiyimpofu nje. Yeah, kodwa ke manje usumnyama and alikho ipentshesi elimnyama. Singasho nje sithi igama lakho seli-expired. Kahle kumele uhambe eHome Affairs uyoshintsha from mapentshesi to ngangiyipentshesi. Wemahewu, udinga expire wena. Uyabe sonqubuza phela manje. Kusep. Ubani uthe ungahamba nathi wena sidlubula dlwedle? Angazi ukuthi yini idlubula dledlwe kodwa ufana naso. Hayi, angihambi nami ngiyakapha. Kumfana odayisa tablet. Anginandaba ukuthi uyaphi. Engishoyo ukuthi ngisusilandela. Anginilandeli nami indlela yami lena. Oh, hayi. Ngicela ukuthi ngihambe phambili ukuze libotha ngenilandeli. Ushesheke lapha phambi kwami. Ungahambi udunusa la sibuza izinqe ezicwamile. Awu, hey Dlamini. Usuwazi ubuka izinga, izinto zingaka wayibuka. Awu, akulungile ngizo kitchen. Dlamini, ngicanga ukuthi uHome Affairs mase uhambe uyokwenza ipasi, fanele ukubuza ukuthi uyafisa yena ukushintsha igama lakho cause hayi amanye amagama aya-expire ngempela. Usho kanje? Impela, buka nje usisi wakho lo ongumbali zamazizi, kodwa umude lapha ya, ayikho imbali ende kanje aya. Kahle kumele ahambe olushintsha igama lakhe from umbali zamazizi to sihlahla samazizi. Mfonela umtshele phela. Ha, khona ezongibhonya. Kanti lo mlisa ngawuphendula uWhatsApp. The Google subscriber you have called is not available. Please leave a message after the tone. Lalela lwemnumzana. Bengike ngakusendela uWhatsApp namanje ngiyabona awuphenduli. Cela mothwala imiyalezo le uphuthume sengila besithe sohlangana khona. Imina lo tablet. Yazi lento yamagama abantu a-expireyo ingenza ngicabanga amagama abantu abaningi ase-expire. Buka nje ubaba omncane wakho uvusa ekhaya kodwa usedivorce kathathu. Kahle fanele ahambe olushintshe igama lakhe from uvusa ekhaya to uzama.
uzama ukuvusa ikhaya. Oh, noma wakho. Naye fanele lishintshe igama lakhe lokuba uTrueth. Ngoba awukwazi ukuthi ube negama eliuTrueth ekubeni iqiniso ungenalo. uTrueth kanjani uma kukuthatha iminyaka ewu36 yonke ukuthi utshele ingane ukuthi ubani babayi wangaphela. Hawu, Dlamini, wasuba personal manje. Awu, cha. Angikho personal bengithi mina siyancola. Mana. Ubani waqamba uma wakho uTrueth? Lalisuka aphi leli gama lika Trueth? Akaqanjwanga ngenxa yesitolo uTrueth noma khona ke noyisebenza kaTrueth? Hayi, uma akaqanjwanga ngegama lesitolo, umkhulu wayesazi isingisi. Yabo nje ngasekhaya uyena wayitolekela inkosi. Hayi ungafa. Ungafa uma wakho waqanjwa ukuthi uTrueth ngoba kini khona wayesebenza kaTrueth. Asimfanele simbuze phela. Dlamini, uthi angikuphelezele sihamba indlela ende kangaka, uqedela uyafika uzohlekisa ngoma. Awu kahle mahe ube ngincokola. Kanti ndoda yini ngangiphendula WhatsApp? Ngidayiswe eqophelo lo ngakusiza. Sengifikile phela la besithe sohlangana khona. Ukuphi kanti manje? Mina ngisekhaya wena ukuphi? Hawu ngiyasho nje ukuthi sengifikile la besithe sohlangana khona uzongidayisela itablet. Woza phela. Oh. No. Angizi lapho mina. Wena buyela kini. Mana. Ngempela ngampela ukucabanga ukuthi mina ngizokudayisela itablet ka 2000 rand ngo500. Hey. Ungijwayela kahle. Manje walk back ubuyele kini. Endleleni uhamba ucabanga wonke lo rubbish uzakwenza. Hello? Yo, ngiphuze inyongo lo mfana. Akenziwa nje mina. Ufunani manje kumina wena? Okay. Kulungile. Sengizoyithenga ke ngawo 800. Woza uzongidayisela futhi. But usekhona ozoyithenga ngo800 already. Mufuna ngidayisele wena ngiyeke yena. Kuzomela uyithenge ngo1500. Hawu sifike kanjani manje 1.5? Sisuka kanjani ngethanda se 1.5? Ngicela isikhathi. Hello? The Google subscriber you have called is not Singiblockile available. nje. Oh, Mayo. Fanele nami. Okay. Kulungile. Ngizoyithenga ngo1.5. Woza uzongidayisela. No. Isinyukile 2000. Sifike kanjani 2000? 2000 kanjani manje? Hey. Ngicela isikhathi wena. Buyela kini. Hey. Dlamini, no. Eyami le phone le. Phihliza nansi yakho. Wenze kahle wangeza. Wenze kahle wangeza tablet ebengizoyithenga ngo1.5. Hey bengizokorobha ngayiphansi. Ingekho manzi. So ubusaka bakho abusebenzanga, lo muntu bekwenza isilimo. La. Wemntana kaTrueth. Yabo engenginayo njengamanje. Enough ukuthi ngaqinisela ngeqolo phansi uphokolo isipana lokho uhambe no-wheelchair forever. Siyazwana? Hayi. Asibuyele ekhaya. Mhlawumbe umapentshisi nje uthengele ya tablet. Cha, ngisho ngoba phela uyakhumbula sihlangana naye. Ube umuntu oyothenga itablet. Ipetshisi elikhulumayo ubani lo? Yawo mapetshisi, uDlamini lo. Ukuphi nendawo? Usafike umuntu ozodayisa itablet? Ngise uBonds Avenue noDelolini na wonke. Akafiki. Ubani igama
Phela lo mlisi uzodayisa tablet. Dayiswe qophelo. Why? Mayo. Uyalazi ke phi ikhona lika Bonsi noDelunini umgaqo. Oh ya, kukulomgaqo lo ongale. Uma picture. Kwenzakala? Oh, hayi lamadoda la befuna lo mlisa lo. Lo mlisa kuthiwa kade scam abantu. Manje becele mina ukuthi ngenza athi ngizothenga bese yambamba. Kuyiskema ufawenda. Hey, uyabona kodwa ukuthi ngisizile Dlamini. Ngoba lo mlisa kuthiwa ukudayisa le tablet ayivula uyibuke. Uyothi asithele ikhona. Oh hey, sewuyicalculate. Oh, unosalamuzi Nkabi. Hey, yabona kodwa Dlamini mngani wami. Ube awungoshanga. Ngabe ngitshela kudala ukuthi scam lesi singazi nomosha isikhathi senize la. Yayibona into leyo. Usale nyawo zakho kumena ama pages. Uyaphi manje mfuzweni uyaphi? Uba uthe ngihamba nathi wena. Ngihlala ngapha nje namdlamini kodwa. Awe, kulungile ngizogijima ngaphambili Dlamini. Oh, okay. Mana ubani waqamba ukuthi uTruwet and ngobani? Angithuba phela wathola umsebenzi kaTruwet kanti ngizozalwa kuleyo nyanga. Wayesekethatha igama lelo lesitolo Hey ma, wasingamini. yekela.